uNkulunkulu wethu nasemini. Siyabonga mdali wethu nomhlaba. Siyabonga sithandwa somphefumulo wethu. Sibonga umusa nothando lwakho osenzele bona. Sibonga ukuphila osiphe khona kwaChithini. Sikunika udumo uNkulunkulu nasemini. Sithi akekho ofana nawe. Wena wedwa uyaphila. Wena wedwa uyinkosi. Wena wedwa umile njalo kuze kube phakade. We glorify your name, Lord. Asimboni uNkulunkulu esingamkhonza. Namanje siza kuwe uNkulunkulu. Ngegama elinamandla, igama likaJesu. Igama eliniyo, igama eliphezu wonke amagama. Nkosi, ubani onjengawe? Ubani ongalinganiswa nawe? Sikunikeza udumo Nkosi. Siyanusa-ke simakade sisazozwa izwi lakho ukuba uthulise yonke imimoya yamandla obumnyama engamelana nokufundwa kwezwi lakho, engamelana nokuzwakala kwezwi lakho. Sibonakaliseke uNkulunkulu wethu oyingcwele kulowo nalowo. Sizizwele wena impela khulumisana nokuphila kwethu ngenceku yakho ngegama eliniyo. Baba, siyabonga uNkulunkulu wethu, thatha udumo-ke manje naphakade. Amen. uJesu Kristu inkosi. Lolu suku bevukile abenkosi behlotshiswe ubukhosi bayo sebebuzwa bethwa bengeniswa udumo kuNkulunkulu wephezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngithobeke ngibingelele uthisha omkhulu ubaba uShana. Ngiyabingelela baba SMT, ngibingelele School Governing Board, othisha bonke, abafundi, kakhulu abazali bomntwana lo uthando lwethu Khumalo. Sibonga uNkulunkulu osihlanganisa ngale ndlela ngoba uyena osihlanganisile, uyena esimnikeza udumo ngakho lokho. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ngimenye ngibe khona sizokhuluma izwi likaNkulunkulu, siduduzane, sifunde lokho esingahle sikufunde kulesi simo esenzekile ngoba isimo esingajwayeleki kakhulu. Siyambonga ke uNkulunkulu siphalele thuba. Thisha omkhulu Somtshikazi, amazi uma ungibheka awuboni iyunifomu yesikole sakho la kimi. Kusho ukuthi-ke ngicabanga ukuthi kufanele ngiqale ngizofunda ngoba ngigqoke iyunifomu. Hhayi-ke asivule lapho. Ngifisa ukuqala ngokududuza umndeni ngingakangeni emtshumayelweni ngoba uma sekushunyelwa kuba okunye kodwa ukududuza kungokunye.
ngithanda ukududuza ngo-Isaiah 41 verse 10 verse 13 no-Isaiah 43 othi ungesabi ngokuba mina nginawe, ungapheli amandla ngokuba mina nginguNkulunkulu wakho, ngiyakuqinisa futhi ngiyakusiza, yebo ngiyakusekela ngesandla sokunene sokulunga kwami. Ngifuna nazi nonke, ngiyazi akubona abazali bodwa nabafundi nothisha, kakhulu uclass teacher wakhe. uNkulunkulu uzonenza nidlule kulesi simo, uzoniqinisa, uyaqinisana, ubamba isandla sakho sokunene sokulunga. U-Isaiah 43 athi ungesabi, ngikuhlengile, ngikubizile ngegama lakho ngowami. Lapho udabula emanzini, mina nginawe, nasemfuleni ayikukhukhula. Lapho uhamba emlilweni, awuyikusha, nelanga alikushisa, ngokuba nginguJehova uNkulunkulu ka-Israyeli ongcwele. Ngakho-ke ngiduduza ngalawo mazwi ukuthi noma isimo sinje, uNkulunkulu wayazi. Ingakho isihloko senkonzo yanamhlanje sithi uJehova wapha, uJehova uthathile. Siyahlupha-ke thina abantu sesicabange ukuthi iy'ngane masizele zingezethu, kanti akusizona ezethu. Umzali uyi-envelope nje kuphela. Uma ubhalela incwadi-ke sesadlula isikhathi sey'ncwadi, sekwaba nama-messages no-WhatsApp nayonke lento. Ukuthi uma uvula envelope uyidabule noma ikanjani ukujahe okuphakathi. Kunjalo-ke thina abazali sizi-envelope ezaletha iy'ngane bese sicabanga ukuthi ezethu, kanti uNkulunkulu usiphile uzobuye athathe. Duduzekani-ke kakhulu. Siyovula izwi lenkosi uJob chapter 1 verse 21 okhuluma ngawo lawa mazwi. Inkulumo yami yanamhlanje izoba lapho. Kufundeka-ke kanje ngokusethandazile umphathi wohlelo umama uNdlovu. Le ndaba le kaJobe, uJobe indoda eyahlupheka kakhulu, ihlupheka ingcwele. Namhlanje abantu abenza kahle abathanda ukuphatheka kabi nokuphila kabi, kanti uNkulunkulu uyalisebenzisa ithuba uma-ke wavakashelwa uSathane abese eqhosha ngomuntu wakhe emhlabeni, athi umbonile uJobe ongcwele ongenasici na? uSathane-ke wathi ngimbonile nganimbiyele wena. Wayesethi hayi, hamba uyokwenza okuthandayo kuphela uye kumphefumulo wakhe. Ngikholwa ukuthi siyayazi uyifundele from Job chapter 1. Walahlekelwa imfuyo yakhe yonke uJobe ngenxa kaSathane, uNkulunkulu evumile. Waphinda futhi walahlekelwa izingane zakhe zonke, zafa ngesikhathi esisodwa zonke. So kwakuyindoda eyayisebuhlungwini kakhulu. Isiyithola-ke la isukume emva kokuba iklebhule izingubo zayo, ucula ikhanda layo, ahlala emlotheni. Uthi ngaphuma ngize, uchapter 1 verse 21, ngaphuma ngize esizalweni sikamame, ngiyakubuyela khona ngize. uJehova wapha, uJehova uthathile, malibongwe igama likaJehova. Kukho konke lokhu uJobe akonanga, akamthelanga uNkulunkulu okubi. Isikhathi esinzima lesi esikusona njengesikole, njengabazali, la umuntu ona ngomlomo wakhe engaqondile ethela uNkulunkulu okubi ngenxa yokwenzekile. Ngizothi-ke masithuduzeke, ngizothi gada ulimi lwakho ungayikhuluma into engeyinhle, ngoba uholo ubuhlungu benhliziyo. Ngoba kukhona lento athi esithola la ukuthi ukuthela uNkulunkulu ngokubi. Kungukwenzani ukuthela uNkulunkulu ngokubi? Ngoba masiphila emhlabeni siyiphila lempilo singanakile, kanti sesithela uNkulunkulu ngokubi. Kungukwenzani ukuthela uNkulunkulu ngokubi na? Ngikhumbula indaba kaDavide lapha kuSamuel chapter 2 verse uSamuel wesibili chapter 12 verse 14. uDavide lapho wayekade ehambe wayothatha unkosikazi womuntu, wayibulala indoda, wayesehlala nayo, kanti uyinkosi ayethe uNkulunkulu ngowenhliziyo yami. Ngoba khona abantu benhliziyo kaNkulunkulu, kukhona abantu akabadalile wabadalela inkazimulo yakhe. Uma ufunda lapha ku-Isaiah 43 verse 6 and 7, uthi ngibabumbile ngababumbela inkazimulo yami.
uDavide ke uthi ungowenhliziyo yami, kodwa simthola uDavide la enza ihlazo ebulala umuntu enenqwaba yamakhosikazi ethatha inkosikazi yomuntu ehlala naye. uNkulunkulu ke wathuma umprofeti wakhe uDavide owayekhuluma naye wamtshela ukuthi uNkulunkulu lento yenzile akayithandi. Inkemba izophuma endlini yakho, amadodana akho noma abantwana bakho bazofa ngenkemba. Number 2, wathi ngizokwenza ukuthi amakhosikazi akho ngivuse umuntu ozolala nawo ilanga libuka. uNkulunkulu ke loyo uyajezisana, bayebethi abantu uluthando. Uluthando, uyazi ukuthi umuntu okuthanda kakhulu uthando lwakhe lihamba nesikhwele. Sibabonile abantu abowukuza babothize ukuthi umama wakhe uyajola, afika ambulale ngesibhamu, abulale izingane azibulale naye. Uthando lolo, kodwa isikhwele seseqe uthando. Manje ke into leyo ke eyenzakalayo umuntu mayikhulu. So uDavide ke senzile lento wathi uNkulunkulu uzovusa umuntu ozolala namakhosikazi akhe ilanga libuka. uDavide wayisola waxolisa kuNkulunkulu, wabhala ihubo number 51, ihubo lelo uDavide axolisa kulona. Manje selibhalile lelo hubo, sithola la ethi umprofeti kuDavide, umprofeti uNathan, David uthi uNkulunkulu ngenxa yokuthi uveze ithuba lokuthi izitha zami zingihlambalaze, ingane ozoyizalelwa umka-Uriya izofa. Lokho ke kusifundisa ukuthi umuntu ngesono sakhe asenzile uyajeza. Ungajeza kuleli noma ujeze kwelizayo, kodwa iqiniso lithi isono sakho sizofumana. Ingakho ke kufanele uma siphila sazi ukuthi siphila kanjani, ngoba sisazoma phambi kaNkulunkulu kube yilona loyo aphendule ngempilo ayiphilile emhlabeni. Sesibonile-ke ngothando lwethu ukuthi umuntu uyahamba emncane, sikwazi vele lokho. Kodwa it was just a confirmation ukuthi uyahamba umuntu emncane uyahamba emdala. So awukwazi ukuphila budedengu ngoba uzitshela ukuthi usazophila emhlabeni. Awukwazi ukungahloniphi abazali ngoba uzitshela ukuthi usazophila emhlabeni. Ungahloniphi othisha esikoleni ngoba uthi usazophila emhlabeni. Ngoba usuku lungafika noma yinini, mase lifikile uzithola usuphambi kaNkulunkulu sekufanele uphendule. uJesu Kristu uyinkosi. Shoneni bafundi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyamthanda ngoba nikufundile lokho la ekhaya. So ke uthi kumprofeti ngenxa yokuthi uveze ithuba lokuthi izitha zami zingihlambalaze, umntwana ozomzalela uzofa. Kukhona izono emhlabeni oholayo ngokuthi uzenzile. Ngeshwa mawusukhulile usabona ukuthi le yanto wayenza usemncane. Ake ngenze nje i-example. Ngiyakholwa ukuthi nonke manini la ninenkonzo enikhonza kuzona, ngaba yinoma yini, angibandlululi. Kuzo zonke inkonzo esikuzona sifundisiwe ukuziphatha. Ingane, intombi ihlale ngentombi, umfana ahlale ngensizwa. Sikufundisiwe lokho, angithi? Uma kwenzeka kusukhula kubonakale babafana ke banaleyo nhlanhla, kodwa kuNkulunkulu ayikho ukuthi akabonakali mayisonini. Sekubonakala hawo lo mntwana lona usekhulelwe. Mase kubonakala ukuthi usukhulelwe, kwaziwa ukuthi uyasona, uhamba inkonzo ethize noma ngabe yini. Yazi ukuthi uNkulunkulu usumphoqile. Ngoba abantu bebazi ukuthi lo mntwana uyakhona. Abantu bebazi ukuthi lo mntwana uziphethe kahle. Kodwa sekubonakala ngemiphumela ukuthi akaziphethe kahle. Usuveze ithuba lokuthi izitha zikaNkulunkulu zimhleke. Isijeziso sikaDavide enza into efanayo, uthi umntwana ozomzalelwa uzofa. Kungenzeka ukhule usukhohliwe wena. Usuyashada sekukuhle emshadweni. Uvele kuqhamuka ingane encane yesikole engangani ifike ikuthathele indoda. Phatheke kabe semthathile lo baba, ngani ngiyazazi lezi. Kanti kubuya leyanto wayenza, waveza ithuba lokuthi izitha zakhe uNkulunkulu zimhleke. Wena nsizwa yami usukhulile, uvele uthi usahlezi kahle emshadweni wakho,
kube khona ukutshela athi yabona lezi ingane zakhe eziwu-5 le part nendawo akusiyona eyabo. Yayibona ibuhlungu kanjani leyo nto? Kanti kubuya leya nto ukuthi useyinsizwa, mhlawumbe usuwaphumela e-high school, ususebenza, wahamba wayothatha umfazi womuntu. So uveze ithuba lokuthi izitha zikaNkulunkulu zimhleke, uzokhokha one day. So yonke into yenzayo uthi uNkulunkulu kuJeremiah 17 verse 10, ngivivinya inhliziyo ngihlola izinto ukuba nginike kube yilo naloyo njengokwemisebenzi yakhe nanjengokwezithelo zezenzo zakhe. So uma uyenza into manje uzojeza ngayo, uphinde ujeze nangomphumela nangesithelo sayo. uNkulunkulu esimkhonzayo unjalo. Yingakho kufanele uma usafunda usesikoleni concentrate ezincwadini zakho, concentrate kumdali wakho kuphela, nasekuthokoziseni abazali nothisha esikoleni. Ngoba uma ungakwenzi lokho uzokhokha kabuhlungu empilweni. Sike sibabona abanye la sebehamba eceleni kwezicathulo zabo, sibadabukele ngempilo abazi ngento abayiyona, kanti asazi ukuthi benzani eqaleni. Mhlambe lo muntu wayehleka idalwa, umuntu uhamba kabuhlungu udalo uNkulunkulu uyamhleka wena. Ngoba phela uzibona uright, usahamba kahle, uyingane unakho konke. Kodwa khona ilanga ozokhokha ngalo. Uma ufunda base-Efesu chapter 4 verse 28 lithi umuntu nomuntu akayeke ukweba, ahamba asebenze ngezandla zakhe apha abampofu, esinye sesono sijeziselwayo sokuntshontsha. Ngoba njengoba untshontsha amapeni ezinye ingane, untshontsha whatever okuphambi kwakho. Hayi siyakwazi sonke sidlulile kuleyo. Kukhona ilanga ozokhokha ngalo uma ungabuyisani noNkulunkulu. Kukhona ilanga ozokhokha ngalo sekubuhlungu, usukhohliwe ukuthi kubuya lezi yanduku zakho. Ngakho-ke kusemqoka ukuthi uphile impilo engcwele phambi kaNkulunkulu. Ngokuba thina sonke baseKorinte besibili chapter 5 verse 10, ngokuba thina sonke simele ukubonakaliswa phambi kwesihlalo sokwahlulela sikaKristu, ukuze yilo naloyo amukele njengalokho akakwenzile esesemzimbeni. So izinto esizenzayo sisaphile emzimbeni sizozikhokhela ngesinye isikhathi. Ngokuba kumisiwe amaHebheru 9 verse 27 ukuthi umuntu afe kanye emva kwalokho kwahlulela. Sisazoma phambi kaNkulunkulu. Yilo naloyo usazohlulelwa ngezinto akazenzile. Isazobuya impilo yakho, isono sakho sikufumana. Kwenzakalani-ke ngale kwethu? Ngifuna ukuxoxa leyo nto bese ngihlala phansi. Nende sikuyona iyashisa, kodwa nje ngifuna ukukhuluma lokho ngoba izozivula amehlo indaba kaThando lwethu. Kufanele singazishalazeleli lezo zinto. Le ndaba ke ihamba kanje, kuthiwa ngelinye ilanga kwakunomuzi omkhulu eNquluma, le mizi yakwaZulu emkhulu. Niyayazi iNquluma? Hawa niyazi iNquluma, awasekho amaNquluma manje. Kwakunomakotiko owayeganile kuleli khaya. Leli khaya baphilisa iZulu, basebenzisa izinto zesiZulu, bahamba inyanga, bahamba bathandaza, benza yonke leyo. Bese kuthi-ke ngelinye ilanga kube netende eduze kwalomuzi elibekiwe, baya abantu bonke, acele nomakoti la ekhaya, ahamba etendeni. Bayifika khona, afika azizuzwa, aphenduke, athole uJesu, asindiswe. Abuyeke azohlala la ekhaya njengomuntu osesindisiwe. Bese kuthi ngelinye ilanga athandaze, athi Nkosi, ngifisa ukwazi ukuthi umuntu mayesefile, mayefa umuntu kwenzakalani. Hayi uthandaze lo mkhuleko wakhe adlule kuphele kanjalo, ngoba phela siyasithandaza isicela izinto bese siyakhohlwa. Mhlawumbe nawe khona into owawuxakeke kuyo wathembisa uNkulunkulu wathi Nkosi mawungisizela ngokwenzela u1 2 no 3, kodwa usuwakhohlwa ukwenza lokho. Kubuya ngelinye ilanga. Ngelinye ilanga ke ligula ikhehlala la ekhaya, selikhulile baba wabo bonke la ekhaya. Gula hanjiswe inyangeni, hanjiswe zonke indawo, kube inhlanga zimuka nomoya. Bese kuthi-ke ngelinye ilanga lo mama mayivuka lo makoti uqhamuka izwi kuye lifike lithi lokho wakucelayo uzokubona namhlanje ngehora lesine. Sekhohliwe into wacelanga, abethe acabanga yini engayicela.
Hayi amkhumbuze uNkulunkulu wathi ufuna ukubona ukuthi umuntu mayefa kwenzakalaphi. Namhlanje ngo4 o'clock uzobona. Kodwa ngesikhathi ukubona ungatsheli umuntu yonke lento ozoyibona. Ake ligula ikhehla libangwe nezibi uhlangana umndeni ndawonye balikaka ikhehla. Zithi 4 o'clock ithule ikhehla uphuma umphefumulo. Mawuse uphumile umphefumulo lo makoti yedwa abone kuvuka omunye umzimba eduze kwalo leli khehla ofana nalo leli khehla. Uvuke lo mzimba umanikiniki ungcolile. Bese lo mzimba ovukayo ubona yena yedwa umoya akukhahlele lo obonwa abantu. Athi ngiyala ngiyakhona kungenxa yawo. Bese kuvuleka umgodi odongweni lalo round oshone phansi omnyama. Kuqhamuka esingabiza ngelwane ngoba kuthiwa kunye okuneselodwa kunye kuvuza amathe kunye kunesandla esodwa ziqhamuke lezi zinto zilibambe ikhehla likhali ikhehla. Lento ibonwa lo makoti kuphela libashone nayo lemgodini. Ngolimi besilwaziyo ke kwakungamadimoni ngaphela amadimoni abonakala umoya. Amthatha amadimoni lo baba shone nayo. Udlule iphele indaba eyibona kuthiwa ngatshela umuntu. Zihambe inyanga ngelinye ilanga libuye elinye itende ahamba ekhona phelezele umfowabo wendoda kusho ukuthi ubhuti wakhe wala ekhaya afike naye asindiswe lensizwa hayi babuye sebebabili ekhaya basindisiwe baphile zihambe iminyaka kube mnandi. One day libuyizwe lithi lokhu owakubona lokho owakucelayo uzokubona namhlanje. Hawu avela ashesha akhumbule athi ngabona umkhulu wayengakhola phela kusho ukuthi uyahamba lo bhuti ngoba uyena esikholwa naye. Athi athandaza inkosi ungamthathi kanjani njani uNkulunkulu mayesekhulumile usekhulumile. Sishaya isikhathi owagula nje kancane kwahlangahlangana bonale eqakeka kwahlangana umndeni waphuma umphefumulo. Ngesikhathi ukuphuma umphefumulo abuyele athi lokho ozokubona ungakutshela umuntu uyozwa ngami masithi kukhuluma. Kwavuka omunye umzimba ugqoke ezimhlophe qwa. Wasibheka lesi sidumbu wasiqhawula wathi ngiyabonga ngiyala ngiyakhona ingenxa yakho. Ake ngichazeleni indaba ikhehla lathi ngiyala ngiyakhona ngenxa yakho. Ngoba inyama iyadukisa. Umzimba ufuna okuphambene nomoya. Umzimba ukwenzisa izinto ezirong. Niyangizwa bantu bami niyangizwa bazukulu. Umzimba ukwenzisa izinto ezirong ukuthi ngilinganise lento ngizoyilinganisa ngento practical oyoyizwa ngelinye ilanga. Sithi mhlawumbe unobhuti wakho. Lo bhuti wakho lo uyamthanda. Niyazwana naye ngelinye ilanga uthola ukuthi hayi ubhuti wakho phuma nomphumela esikoleni uboshiwe ubhuti wakho. Hawu uboshelweni ubhuti na udlwengulile. Hayi ngeke ubhuti ayenze lonto into engaka. Hayi ngeke uhambe umbona futhi kwenzekeni. Udlwengulile ngempela athi yebo. Bekwenze njani futhi nama ngazi. Yathi uqinisile mayithakazi ngoba kunomoya la emkhathini ongena kumuntu umenzise into angayifuni ngoba akakhona. Nokholwayo kunomoya umoya kaNkulunkulu umoya ongcwele okwenzisa izinto ezinhle. So kuzoya ngokuthi wena umuntu onjani okhonza uNkulunkulu noma ungamkhonzi uNkulunkulu. Kodwa lo moya uvela ufika ungene. Njengoba ngikhulume ngalokho idimoni lumoya. Liyafisa ukuba umuntu. Liyafisa ukwenza izinto esizenzayo. So ukuze idimoni lithole lokhu licabanga ukuthi abantu besilisa bakuthola umuntu wesifazane. Lingena umuntu wesilisa limphoqe enze into engcolile kowesifazane. Bese liyaphuma kuse umuntu wesilisa. Awungaze ngenze into ebuhlungu kangaka. Ngoba vele yenziwanga uye yenziwe idimoni kodwa ngoba idimoni asimbona lizuboshwa sekuzoboshwa lo muntu. So balekelani kuJesu niphephele ngoba ngelinye ilanga uyogwaza ingane ngoba ezikoleni kunalento le ugwaza ingane ibulale usengqondweni usumbulela umuntu. Kahle hle akabulawa ngawena. Umoya ongene kuwa bulala lo muntu. Kodwa uzuboshwa umoya ngoba ubonwa uzoboshwa wena lonakala kusasa. Ngiyangizwa abantu abami. So ke uma lithi ikhehla ngiyala ngiyakhona ngenxa lomzimba lokukhahlele ngoba umzimba odukisayo lithi iBhayibheli inhliziyo imbi iyakhohlisa ingcolile kunakho konke.
So nalo wesilisa-ke uma esefa uqhawula umzimba wakhe uthi ngiyala ngiyakhona ngenxa yakhe egqoke ezimhlophe ngoba umzimba wakhe wawusunqotshiwe maqondana nesono esephila ngokukamoya. Kuthiwa-ke uma esevukile-ke eqhawula umzimba wakhe kwehla isitebhiso noma iladi isuka phezulu ezulwini lafike lathi ngqe phansi. Une-guard of honor iy'ngelosi zehla zenyuka ngapha wakhuphuka ngesitebhiso phezulu ubusono kwakunkulunkulu uJehova sebawuthi uqobo lwakhe. Izwi-ke liyakusho lokho uma ufunda uJohn chapter 1 verse 51 and 52 uthi uJesu nizobona indodana yomuntu imi kwehla kwenyuka iy'ngelosi kuyona. Ngelinye ilanga uJakobe kuGenesis 38 waphupha 38 or 36 waphupha iphupho waphupha umkhwelo iladi lelo lisho njalo iBhayibheli libiza ukuthi umkhwelo kusuka phansi ofika phezulu. So ngamanye amagama uJesu uyindlela neqiniso. Uma kufika usuku lwakho lokufa, the question is uzolandwa amadimoni noma kuzokwehla iladi lisuke ezulwini uthole i-guard of honor from the angels. Ukwena ukuthi ufuna ukuphila kuwo. Njengamanje uNkulunkulu usiphila uthando lwethu usephinde wamthatha. Ngelinye ilanga kuzohamba mina, ngelinye ilanga akuhambe wena. Bathi iqiniso lithi phakathi kwethu la endlini ukhona number 1. Number 2 uthando lwethu. Uthando lwethu uhambile khona olandelayo. Ngaba yimi, ngaba wena, ukulungela ukuhamba na? Impilo yakho noNkulunkulu ilungile na? Sizothandaza-ke manje. Umkhuleko wabaseRoma 10 verse 9. Engifisa siwuthandaze. Lo mkhuleko uzokusiza ukushayela imoya emibi, ukushayela amandla kaSathane, ukushayela konke ukungcola ukuze ukwazi ukukhulula emadimonini nasemandleni obumnyama. Siyocula kancane-ke bese abathanda ukukhuleka lo mkhuleko bazosukuma. Abanjani? Abathandayo. Akekho njani ophoqiwe. Khethe yakho, khethe yakho, obindlela zimi, khethe yakho, yakho, khethe yakho, obindlela zimi, enye iya. Ngicela ukusho lento singakathandazi. Ngilalele, ngiyacela ngingilalele, ngizothatha isikhathi esincane. Ngelinye ilanga uJesu engesiphambanweni. Kwakumizelelesi ezimbili zilenga kanye naye. Sathe esinye uMungu Kristu yehle esiphambanweni manje usehlise nathi. Sathe esinye iselelesi kulesi ukusholani lokho ngoba lo akanalo icala thina sibethelwe ngoba sinecala na. Sase sithi Jesu uzungikhumbule embusweni wakho. Wathi uJesu namhlanje ngizoba nawe eparadise. Lesi selelesi esathi Jesu uzungikhumbule sasithandaza uRoma 10 verse 9 ngoba akekho umuntu ongaba nombuso engeyona inkosi. Sasivuma lesi selelesi sithi uJesu Kristu uyinkosi indirectly uma sithi ungikhumbule embusweni wakho. Wathi uJesu namhlanje ngizoba nawe. Angazi ngizofanini, awazi uzofanini. Kodwa bekuzokusiza ukuthi ukhuleke lo mkhuleko. Ngoba uma ukhulekile bese ziyaphela insuku zakho. Uyongena ugijima ezulwini, uyolandwa izingilosi uthole i-guard of honor. So lo mkhuleko akusiwona wabantu abangakholwa. Akusiwona wabantu abakholwayo. Wonke umuntu ophilayo ongazazi ukuthi uzofanini. Ngoba iqiniso lithi akekho umuntu ozokomela othini njengentethe. One day uzothwala umhlabathi ngesifuba. Kodwa umphefumulo wakho uzobumile phambi kaNkulunkulu. Masiphakamisa izandla sikhuleke. Bonke abathandayo sukuma sikhuleke. Sizohlemba kwami. Nkosi Jesu.
ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. uSathana ngimfuni, amadimoni angiwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami, ungikhulule emandleni kaSathane, ungilondoloze Nkosi Jesu, uzungivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Ngicela ukunikhulekela-ke ningakahlali. Baba, egameni lomfowethu Jesu, namba abantwana bakho Nkosi, othisha bathandazile lo mkhuleko, abantwana, abazali, bona inhliziyo zabo. Ngiyathandaza Nkosi ukuthi ngegazi lakho bahlanze, bangcwelise, babengcwele, bakulungele ukuhlwithwa kanye nebandla ngosuku ozobuya ngalo. Ngiyathandaza Nkosi, ngiqalekisa imimoya, amadimoni, amadevil worshippers, ama-satanist phezu kwale mzimba yalaba abantwana, phezu kwalesi sikole. Ngiqalekisa imimoya amandla obumnyama, ngifafaza igazi lakho phezu kwesikole ebaleni egcekeni. Akukho ngane eyokhala la, akukho ngane eyohlushwa enye la, akukho zingane ezizoxabana. Ngiyawuyala umoya wokuxabana, ngithi awuphuma uphele kulesi sikole ngegama likaJesu ophilayo. Awuphuma uphele umoya wokungazwani, makuzwane kusukela phezulu uthisha omkhulu kuze kufike enganeni, kusukela kwi-school governing board, abazali, yonke indawo. Akube nokuzwana kubantwana balesi sikole, akube nokuzwana kothisha balesi sikole. Ngiyawuyala umoya wokungazwani ufakwa isithu Sathane, ngiyawuyala umoya wokuxabana ufakwa isithu Sathane. Siyakhuleka-ke Nkosi ukuba ududuze umndeni, ngoba ufikile kulesi sikole wamthatha uthando lwethu Khumalo. Sinikela kuwena-ke Nkosi naye uqobo lwakhe, sinikela lesi sikole kuwe Nkulunkulu wami, siphathwe wena, kube wena iphoyisa laso, uthuma amasosha akhe asezulwini, njengoba ushilo kuMakubo 34:7 wathi ingelosi ziyamisa nxa zonke kwabakwesabayo zibakhulule. Misa nxa zonke kulesi sikole Nkosi, sikhululwe emandleni obumnyama, sikhululwe emandleni kaSathane ngegama likaJesu Kristu inkosi ephilayo. Ngithi uJesu Kristu inkosi phezu kwalesi sikole, uJesu Kristu inkosi phezu kwalesi sikole. Uma kukhona abafika kulesi sikole ngenhloso ezimbi, akathi mayingena esangweni lisuke lelo dimoni elimgibele lenhloso ezimbi. Makukhona ufike ephethe umuthi, mayingena esangweni iphuphe yonke leyo mithi, ngoba sifafaza igazi lakho la. Makukhona ogulayo makaphiliswe ngenxa yokuthi sibiza igama lakho la, aziphilele engakaze abekwe muntu izandla. Lesi sikole sibe uphawu endaweni, asibe uphawu kule ndawo ese-Richards Bay. Ngikhulekela imiphumela yalesi sikole Nkosi ukuthi ibe phezulu. Ngiqalekise wonke umoya kaSathane ongafuni ingane ziphumelele, moya kaSathane ongafuni ukubona umuntu ephumelela ngoba yena elindo isihogo. Siyazi isihogo sidalela uSathane nengilosi zakhe. Biyela lesi sikole Nkosi, usigcine, usibusise. Biyela lesi sikole Nkulunkulu wami ukuba sibe isikole esiyisibani, kungabi kule ndawo kuphela noma kule sekhethe KZN yonke, ngisho iSouth Africa yonke, ngoba wena unguNkulunkulu uphethe intambo zalesi sikole. Nginikela kwena uthisha omkhulu nothisha bonke ngokwezikhundla zabo, abantwana bonke nabazali emakhaya balabo abantwana. Sikhulekela ukupha, sithi Nkosi siyazi ukupha kudlangile emakhaya. Ezinye zey'ngane zifika zingenakho kokugqoka okuhle nokunjani. Ngikhulekela ukupha ukuthi kuphume kuphele. Abazali mababe nomsebenzi, abazali ababe nezinto eziphumelelayo ukukhulisa iy'ngane zabo ngempumelelo. Sibusiso sakho Nkulunkulu nomusa sihlale phezu kwalesi sikole. Dumo lonke-ke Nkosi silinikeza wena, siyabonga usithembisile. Wathi uma sihlala kuwe namazwi akho ehlala kithi, socela esikuthanda usikwenzele.
kuJohn 15:7, kuJohn 14:14 wathi noma inesicelo egameni lakho uzosinikeza yona. Siyabonga ke Nkosi, ngiyazi ukuthi sesicelile usinikezile, ingakho sibonga ngokukholwa uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyabonga seninahlala. Lord,